wakushe senyuke yiko alibonge igama lenkosi sinjengomuntu eshona emtholampilo elanda medication kanti uhamba nemessage ayithunyile basuka abayezweni Hallelujah. Asiphuthumezile lenkosi izikronike zesibili ichapter ngeka-18 izikronike zesibili Chronicles second ichapter ngeka-18 Hallelujah. Hallelujah. Nami bazalwane bengithi ngilanda i-medication. Amen. Amen. Mangifika kwathiwa hayi ngathi khona ama-epilepsy onawo ngene wodini osebenza. Amen. Alibonge igama lenkosi ngoba alibonge igama lenkosi. Iyahlupha lento yomuntu osakhetha. Amen. Ungabona singalali ubusuku nemini ingoba sazi status sethu. Ingoba sazi status sethu. Umuntu wazi status sakhe akatshelwe umuntu ukuthi ungalapho umtholampilo. Amen. Umhlaba uwareswa amagama amathathu HIV kodwa izulu liwareswa amagama amathathu SINC. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Behla benyuka ososayensi befuna ikhambi ukuthi kambe lo mashaya guqe ungalashwa kanjani. Alibonge igama lenkosi. Nezulu lehla lenyuka liyayaluza lifuna ukuthi kambe lo mashaya guqe ofuna abantu basebengazani noNkulunkulu ungalashwa kanjani. Amen. Iyo lento baba usihlalo werijini eyenza singabi nako ukuphumula ngoba sazi status sethu. Alibonge igama lenkosi. Kodwa ke nansi inkinga sewufikile emtholampilo. Alibonge igama lenkosi. Ngeke ngayibona insizwa nentombi ezigula. Alibonge igama lenkosi. Ngeke ngazibona ziya emtholampilo zawalanda i-treatment. Alibonge igama lenkosi. Kodwa ingxaki iyodwa ukuthi uyayidla yini. Alibonge igama lenkosi. Enye insizwa ikuyayilanda i-treatment kwabonakala ukuthi ayikhona. Mayilanda ayikhona ithemba likhona ukuthi mhlamba ngeke abhubhele esonweni lomuntu. Hallelujah. Kwabonakala ehlenyuka inkonzo nenkonzo kwabonakala ukuthi le positiveness yakasini yesono kungenzeka abe ngcono kuyo. Alibonge igama lenkosi. Ayasifunde. Yakula lensizwa yabonakala ilandile i-treatment kodwa umehluko awubonakali. Awubonakali umehluko. Hallelujah. Kwase kwashaya isikhathi sayinqobo ukufa. Bayinqobo ukufa. Alibonge igama lenkosi. Bangena omama bembetha amatshali baqoqa. Babeqoqa phasi kombhede. Yalandwa i-treatment kodwa iphelela phasi kombhede. Ungazi ukuthi umuntu uyalidla
ubonakala ngomuntu uzihamba naye sithi uyakhona kanti ayikhona usenyuka phezulu egoli phansi eNatali eSankosi eNorth simthola khona uma ngi-treatment kodwa simbona umngcwabo siyodlula sonke one by one uqaphele le treatment yanamhlanje ungathi mawusulela itholakale phasi kombhede tholakala ukuthi wafika ezweni lase-South Coast kwi-region yase-North Coast ulande i-treatment kodwa ayikusizanga ngoba wathi mawufika wayifaka phasi kombhede uyafana alibonge igama lenkosi asikho lapho zikronike zesibili chapter ngeka-18 sikuzofunda nje bese ngaphansi amen haleluya angifisa ukuyishumayela kade le ncwadi kuze kungadli ithuba ngizocela ukuyifunda nje ngisuke ekuqaleni ngime ku-verse 33 amen ningibekezelele bazalwane ngenzela ukuthi ngingabi mude noma sihambisane amen u-Ahabi noJehoshafati bahlasela i-Aramu ukufa kuka-Ahabi amen uJehoshafati wayenengcebo nodumo olukhulu wahlangana ngobuhlobo no-Ahabi ngasekugcineni kweminyaka ethile wehlela kwa-Ahabi eSamariya Ahabi wamhlabela yena nabantu ababenaye izimvu nezigaba eziningi wamncenga ukuba akhuphukele eRamothi Giliyadi Ahabi inkosi yakwa-Israyeli wathi kuJehoshafati inkosi yakwaJuda uyahamba nami siye eRamothi Giliyadi na wathi kuye mina nginjengawe abantu bami banjengabantu bakho siyakuba nawe empini inkosi yakwa-Israyeli yathi kuJehoshafati kusekhona umuntu munye esingabuza ngaye kuJehova kodwa ngiyamzonda ngokuba kazange aprofethe okuhle ngami kepha okubi njalo kunguMikhaya indodana kaJimila wathi uJehoshafati inkosi mayingasho njalo inkosi yakwa-Israyeli yayisibiza induna yathi landa masinyane uMikhaya indodana kaJimila inkosi yakwa-Israyeli noJehoshafati inkosi yakwaJuda babehlezi kwaba yilo nalowo esihlalweni sakhe sobukhosi bembethe izembatho zabo behlezi esibuyeni ngasekhaleni sesango laseSamariya bonke abaprofeti baprofeta phambi kwabo uSedeki indodana kaKhenahana wazenzela izibonda zensimbi wathi usho kanje uJehova uthi ngalezi uyakuqhubukusha ama-Aramu aze aphele bonke abaprofeti baprofeta kanje bathi khuphukele eRamothi Giliyadi ube nempumelelo ngokuba uJehova uyakulinikela esandleni senkosi haleluya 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 sekuqedile ngiyathemba udwebelile sewuyofunda ekhaya amen udwebelile sewuyofunda ekhaya kodwa ngifisa nje 2 minutes baba sihlalo awuyoba mkhulu 2 minutes amen inkosi yakwa-Israyeli le alibonge igama lenkosi Ahabi ubekiwe amen kodwa ufuna ukulwa nama-Aramu alibonge igama lenkosi alibonge igama lenkosi uyazi mawubona umuntu kaNkulunkulu mawubona lamadoda lawa ahlela ngaphambili amen nomama alibonge igama lenkosi abantu laba abaphambuke endleleni yabo amen abantu abaphambuke endleleni yabo kunezinto eziningi nama-program amaningi empilweni yabo abawakhanselile ngenxa yakho amen amen sikubona kanjani lokho sikubona ngoMose
ezilusele esihlahleni, ubona eziluselele izimvu zomkhulu wakhe, ubona isihlahla zivutha kodwa sishi, usethi mangiphambuke ngibheke. Amen. Amadoda lawa nabomama abaphambukile, alibonge igama lenkosi, baphambuke endleleni yabo, alibonge igama lenkosi. Lasifunda khona manje u-Ahabi ufuna ukuhlasela ama-Arabu, usethumele kuJehoshafati, indoda eyayicebile, icebe ngakho konke, futhi wayaziwa ukuthi isilwi sase sehlule izizwe eziningi. Alibonge igama lenkosi. Uthi Jehoshafati, uyakwehla nami yini ukuba silwe nama-Arabu na? Uthi vele mina ngingumndeni wakho, la ukhona nami ngikhona. Amen. Alibonge igama lenkosi. Usethi uJehoshafati, kodwa wena Ahabi uke wabuza yini uNkulunkulu ukuthi wehle yini ukuyolwa nama-Arabu na? Akasekho umprofethi indla ka-Israyeli ongaprofetha abuze kuNkulunkulu. Haleluya. Uthi hayi bakhona abalandweni, bayalandwa. Amen. Bafika bonke bahlala phambi kwamakhosi omabili, ayahlala esihlalweni amakhosi, bayaprofetha. Libonge igama lenkosi. Bayaprofetha, kodwa bonke bawulalela ukuprofetha kwabaprofetha ngazwilinye, bathi uJehova uwanikela ama-Arabu esandleni sakho, phumulwa nawo. Haleluya. Alibonge igama lenkosi. Basuthi indoda kaNkulunkulu iyazi ukuthi noma beprofetha, kodwa lolu limi lolu engathi khona okutshalwe kulo, noma luprofetha kodwa khona insila esingene kulolu limi, noma likaprofetha kodwa lo profetha akunako ukuphila. Yathi no, sebephele bonke akasekho omunye. Baqhamuka incebo zathi hayi ukhona umfana umekhaya, ukhona. Yathi hey, nazi kahle ukuthi loyo akakaze akhuluma kuhle ngami. Manje ngingamlanda kanjani lo muntu? Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Manje ningamlanda kanjani ngoba akakaze akhuluma kuhle. Nazi kahle umengene njengomnyango akaze akhuluma okulungile ngami. Bonke laba bavulana ngento eyodwa, bathi angiphume. Haleluya. Kwasho ukuthi useqedisiwe, saphuma isithunya siwe la ekhaya. Amen. Safika kumekhaya, lithi iBhayibheli bathi behamba endleleni satlalela mekhaya. Bonke abalapha phambili sebeprofethe bavumelana bonke. Sebevumelene bonke ukuthi inkosi ayiphume. Nawe izwi lakho alihambisane nelabo. Haleluya. Uthi kulungile. Sahamba. Bahamba bafika phambi kwenkosi, baqala abaprofetha. Haleluya. Waprofetha noMikhaya waqale wathuthumela, wasaba, wangena uhlevane, wangakhuluma kona. Wathi khuphuka nawe Nkosi uyolo. Yathi Nkosi ngiyokufundisa kuze kube ngakho. Kwasho ukuthi ithethile izwi lokumekhaya. uMikhaya akasakwazi ukuthula nalento ayibonayo. Wathi no Nkosi ungabusakhuphuka ngoba ngimbonile uIsrayeli eqhitheke etabeni. Yaphenduka inkosi ungathi yazi yasukuma esihlalweni yathi ngishongo. Ngitheni kusuke ngathi akazokhuluma kufana nokwabanye. Ngoba vele akaze ayikhulume into efana neyabanye. Bapha abantu alibonge igama lenkosi. Bapha abantu kule ngqungquthela abazophuma babe nomehluko bona bodwa. Abantu sebeshumayela ivangeli elinye elishintshile elingekho ezwini likaNkulunkulu, kodwa bona bathi phila kukaJehova thina sizoma evangelini eliphilayo. Hayi bafundisi noma bangaprofetha abantu bathi come and receive the miracle. Come and see
the signs and wonders. Kodwa ke sime baholi. Ake sime mazesisi. Kasi prophet okuhlukile. Futhi ukuphila kaJehova. Noma abantu sebethi wozubone. Nazi imangaliso futhi thina siyamazi uJehova wethu. Nomethule kodwa impendulo yikhona. Nomethule But impendulo ikhona. Asekhona uMikhaya balesi sikhathi. Ubiza abantu abazothula abalaleli isiprofetho sabo. Nomethule kodwa impendulo ikhona. Ubiza abantu abazolinda. Namagama abathande. Namazikaphuka imvuselelo. Kodwa kubiza abantu abazoma ezulu. But it's in this prophet that's a stolen earth. Bapha abantu abazobe baboshwa behlelekilisi. Bapha abantu abazobe bamiswe egawini ukuthi ushumayela kanjani awushumayela kahle. Hallelujah. Abazofana noMikhaya abake babanjwa babuyisela umumva babhalela etilongweni wathi umnikeni ukudla suthe ngoba mangibuyela empini yena uyafa. Othi impendulo yikhona. Nomethule nawe impendulo yathi ngimbonile uIsrael ekhatheni kaThana. Yathi ngimbonile ungakhuphuki Nkosi. Ngoba usekhulumile uNkulunkulu wathi lo Israel akasena Nkosi. Hallelujah. Uma siprofetha kanjalo phezu kwempilo zabantu sithi uyazi uyahamba nje wena kodwa akasekho uNkulunkulu sekushiye. Bathi siyabehlulela. Yes. Amen. Ngoba uyabezela umpostoli uPaul uthi khona isikhathi esizayo lapho abantu bengayofuna iqiniso kodwa bayofuna abantu abazoshumayela njengokulunywa kwendebe zabo. Hallelujah. Yathi Nkosi uAhabu umvaleleni. Yathi lalela Jehoshaphat. Wenze gqoke zenkosi. Mina ngizozikhipha ezami zenkosi. Bese ngena phakathi ngifuna ukuzibambela ngene. Angizothuma ngishama kuthi. Amen. Ngoba efuna ukuprova isiprofetho sikaNkulunkulu lonke. Hallelujah. Awubani abantu bema bashumele noma sebe ukuthi uNkulunkulu umshile lo muntu. Usele yedwa kodwa shumayele ngoba ufuna ukuprova ukuthi yena usamle uNkulunkulu. Kanti iprofethi elindoda kaNkulunkulu yathi usele wedwa usuhamba ngesiphiwo.
yakhumbula inkosi yazilahlela phambela phakathi ebuthini lithi iBhayibheli yahlanganiphi kwasho ukuthi abantu bama-Arab babeyaliwe inkosi yabo kwathiwa ningashayi omunye umuntu ningalwisi muntu kodwa inkosi kuphela nijahe nize nibambe iyaziwa phela inkosi igqoke okuhlukile alibonge igama lenkosi igqoke okuhlukile la umama umfundisikazi usathane uyakujaha nakule ngqungquthela uyakujaha uyakwazi ukuthi weligqoke okuhlukile uyakwazi waze endawo yakho ukuthi awuhlali ngasemuva uhlala ngaphambili haleluya wathi unojaha inkosi yona yodwa bambona uJehoshafati ugqoke ingubo zenkosi bamsukela bathi mabebona bathi no sijaha umuntu wrong akuyona yakwa-Israyeli yankosi enye nje baphenduka bajika haleluya baphenduka bajika alibongwe igama lenkosi alibongwe igama lenkosi kodwa ngiyamthanda uJehoshafati esejafa izitha seziminamathele zayeka amabutho onke zayeka amabutho ahamba nenkosi ekufanele ngabe ziyawajaha ngoba ziyibone phakathi kwawo alibongwe igama lenkosi ngiyamthanda lithi wamemeza uJehova wamuzwa wena usuke wamemeza uNkulunkulu kule nkinga yakho nje ekujahayo usuke wamemeza uNkulunkulu angisho umfundisi wakho angisho umakhelwane angisho umngane mina ngisho uNkulunkulu usuke wamemeza kule nkinga yakho kodwa nangu uJehoshafati mayibona izinto zimnamathele wamemeza uNkulunkulu wena umemeza abantu noma indaba yangakwakho igcwala isitradi sonke ukuthi uhlushwa abantwana igcwala isitradi sonke ukuthi uhlushwa abantwana bapho mama kule ngqungquthela bapho mama abazozwana baphuma umhlabaleli behamba egcekeni izinto ziphithene zonakele isitha sibajaha left and right front and back bezwakala bathi no methule kodwa impendulo yikhona nomethule mama yini elolonke ethatha umshadela inkosi ubaba shadela ubaba shama samvumi noma inkonzweni ngenxa kaSathane okujaha kodwa ke uyaluze khona egcekeni ubheke iwashi ngoba bawuqhamuka enkonzweni bonke bahlangana ngapha nangapha haleluya wathi awukhona namhlanje usuzakhetha ukuhlala phansi kodwa thatha lelo bhantshi lokuvuma kwakho shamhlabelelo ugadi iwashi uthi nomethule no,